Ngcozi. Uyakholwa kakhulu futhi. Hey la. Hayi ngangifuna ukukhuluma nawe kakhulu Ngcozi, ngicela unike imali yami. Ngifuna imali yami. Ngiyakuva bukela bhuti ungali manje singacabani futhi sengamabhiya hlala phansi sinathi bukela wena nyalo ngitokutransferela imali ngitokutshela ukuthi lona uyikhipha kuphi njani efa uyiphi ATM ngive man mfethu namuhla ngicela ungive phela ngilalela nyalo ngikwenela ngiyakutransferela imali lapha ngitokutshela ukuthi uyikhipha kuphi ube ne ID yakho. Okay, akunankinga bhuti. Sure. Malume, Malume. utofuna Ngcozi la. Ngikhoda imali manje after 5 minutes uyafona nyalo. Ngicela ungiphendulele le phone. Nguphendulele le phone. Yeah, ngiphendulele le phone. Alright. Hey, mandaba ngiphendulele le phone. Alright. Hey! Akwakho! Ukayena! Ebhanda! Lele! Thanks. Yeah, hey. Uphendulile, ayabini. Ngiphendulile. Angiphendulele bafo. Mara di angza. Ngiphendulele le phone. Angithi bathe uyitshela le phone ayifonela ngayiphendula. Babe bayifonela ngayiphendula. Hayi kuyiphendula so, kuyiguqula so, kuyiphendula ukuthi uyi-answer. Shathi ngene mistake.